Ukhona sewaziphuzela ecela omile wanikeza uvinika. I don't know what you are facing or what we are facing as South Africa or as the church. Mhlawumbe kuyababa uvinika, kodwa ngizothi isikhathi sakho egameni likaJesu, ngoba emva kwavinika khona inkazimulo, emva kwavinika khona ukuphakama, emva kwavinika khona amandla, emva kwavinika khona umlilo othulayo. Hallelujah. uJesu wayesechaza uJohane, esechaza uJohane emva kwavinika, uthi wambona esenwele zimhlophe, uthi wambona amehlo akhe eselokoza amalanga bomlilo, uthi wambona ebhande ibhande ey'beleni zakhe ephuca ibhande legolide, uthi wabona iy'nyawo zakhe ibengesela njengejasiphi ephuma esithandweni somlilo, uthi wabona emlonyeni wakhe ephuma inkemba, uthi wabona esandleni sakhe ephethe wazalwane iy'nkanyezi eziyisikhombisa. Emva kwavinika ikhona inkazimulo. Hallelujah. Jesus. Kunenkazimulo Yeah. emva kwavinika. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesu. Hallelujah. Simuzwa emva kwavinika ethi kufeziwe, kuphelele, kufeziwe. Asayikubulalwa okubabayo. Hallelujah. Kufeziwe. Asikho isimo esayoqeda ngathi. Kuphelele, kufeziwe. Akekho, yonke impilo yethu igqitshiwe yafezwa. Asawubuye sizwe omunye ngomunye, kodwa iy'mpilo zethu kufeziwe nazo. Hallelujah. Kugqitshiwe, kufeziwe. Igazi lakhe likufezile konke. Amen. Igazi lakhe liqedile konke. Asadingi igazi lenkomo, asadingi igazi lembuzi.